kungabi nabantu abasendleleni abalisa phakathi kufuneke vele ngithibeni
one, I'd rather have it here. No, it's fine. I can have it for you. I'll have it for you. Oh, okay. Okay, sound better. Oh, yes. But how is the sound? How is your sound? Maybe just from like this. Can you capture this? I'll use this to capture sound. Oh, okay. This one, not sound. Oh, yes. Hey, I just bought this like I think 2 days ago. No, ikhona, but I just wanted because this one apparently you can download. Oh, yeah, you can download it. You download the app and then control it via. Like their arrivals, you name them. Okay, ma. Oh, different people. Sure. Tata from parcel and then go to that. And to the guys, talk, be yourselves, don't quiet. Mama, we put down your list and go on as Mama. Then can you pan so that you see the rest of the Apuyana? Yeah, just pan around.
Yeah, we're rolling. Sanibonani manjani? Yebo siyaphila ngane. Okay, ngizocela mawungitshela ukuthi niphuma kuphi? Siphuma amaphumulo. Igama le group yene enimeleleyo yini? Isikhona. Igama le group esimeleleyo isikhona. Ngicela usho kanjalo. Igama le group esimelele isikhona. Okay. Indawo la nisuka khona kunithatha isikhathi esingakanani ukuthi nifike la? Thatha ama-hour 4. Ma-hour 4. Vele ningaba seNatali vele. Yebo singaba seNatali. Okay. Impahla mama ngizocela mhlawumbe usichazele ukuthi kuyini lokhu kulabo abantu abangazi ukuthi okufakile kuyini zonke lezi impahla ngizocela nje ukuthi uzame noma ungasekuchazanga konke kodwa nje okubalekile kakhulu. Okay, kahle kahle umuntu osewumama oseshadile. Yebo. Ufaka isitholo lesi nesifakile esibomvu. Yebo. Esikhomba ukuthi umama usalokuzwa useshadile. Ebese-ke kuba kokuhlobisa-ke lokhu engikufakile ekhanda okuthiwa uqolo lokhu. Kusho ukuthi angisavumelekile ukukhulunyisa umuntu ngoba sengumuntu wabantu. Ebese kuzoba-ke isidwaba lesi. Isidwaba siyinto yomuntu egqoka umuntu wesifazane mangabe eseshadile awungene emzini wendoda ungasifakile isidwaba. Sikhombisa ukuthi-ke amasiko akithi ngoba seyaphela thina sikhombisa intsha yethu ekhulayo ukuthi umuntu omzulu ukhula kanjeni ekhule ekhaya. Bese kuba ubuhlalu-ke lokho bokuhloba nje-ke ukuthi uyihlobisa umuntu wesifazane ube muhle uma uqhamuka ubuke kuthande kube muhle. Njengoba nje amasiko ehlangene kukhona amaTswana kukhona amaVenda amaXhosa amaZulu uzizwa kanjani wena njengomuntu omelele isiko nowenza ukuthi abantu abasha abasakhula abangazi kakhulu ngosiko ukuthi uzizwa kanjani ukuthi bakwazi ukufunda kule nto le? Ngizizwa ngijabule kakhulu ngifisa ngabe wonke umuntu ngabo la uyayibonela ngoba asithina njengoba sisemakhaya nje le kwamaphumulo asikwazi ukuhamba indawo eziningi. Kodwa njengoba sila nje amasiko lawa asihlanganisa sonke sikwazi ukubona inhlobo ezinye nezinye noma singezwani ngolimi kodwa siyamoyizelana nje siyajabulelana ukuthi nabo benza isiko labo nathi senzele ethi isiko. Siyafunda kakhulu siyafisa ukuthi intsha esakhulayo engathi ingayithanda imicimbi enjengale izofunda ngoba awulutho uma ungazazi ukuthi imvelaphi yakhe yini. Funa uzazi uma umZulu ukuthi amaZulu isiko lwawo lihamba ligcinephi, uma umXhosa uma umTswana. Singijabulela ukubona nje inhlobo zonke ezihlukene ezixubile. Ngifisa ngathi nje ungenzeka izwe lonke lomcimbi ngathi nohulumeni angawuxhasa ngemali izikwazi ukuthuthuka uqhubeke kungalokhu kwenzeka endaweni eyodwa la umuntu kuphela. Ebugidweni wenu mama yini esingayilindela mhlawumbe masenigida? Mase sigida nje nizolindela isigekle. Isigekle-ke ingoma iyehlukana khona ushiyamene ogadlelwa izintombi. Intombi iphakamisa kakhulu umlenze. Mhlawumbe ungaze ubone ngisho iphenti entombini akunankinga. Kodwa umuntu owumama uyafundisa umuntu emesengena kumama ukuthi umlenze wakhe awugadlela ukuyephi ungaphakami kakhulu usewumuntu womuntu. Akaseyona ivajini sewumuntu womuntu sokufuna ayilinde megadlela ungaveli indawo ekude. Hayi siyabonga kakhulu ma. Hayi inhle lento eniyenzayo siyabonga kakhulu. Hayi ngiyabonga nami.
Ziyasha. Can start. Okay. What is your name? My name is Roxanne. Okay. Where are you from, Roseanne? We are from Namakoland in the Northern Cape. Okay. What is the name of your group? The name of my group is the Gaupo Traditional Dances. Okay. What culture are you guys representing? We are representing the Nama culture. Okay. How long was your trip? We are leaving on Wednesday morning at 7 and we arrived here yesterday at 2 o'clock. Okay. Yes. Do you have any names for your traditional clothes? Now this is just, we call it the Nama rock, and then the dyes, the trousers is we took from the material and then work it on the trousers of the dyes. Okay. So far, is this your first time to KZN? No, it's my second. Second time. Okay, nice. So far, are you enjoying yourself here? Yes, I'm enjoying myself. Are It's they- nice to be here. Oh, okay, cool. What can we expect from your performance tomorrow? You can expect great performances from us, and we have our own music musicians here. Okay. Just to add, what age is your group representing? From what age is your group representing? It's from 10 years 10 years to to 25. 25. Okay, nice. Thank you very much. Yeah.
Rolling. Roll sound. Sound alright? Can I have a clap? You, yeah. Yes, thank you. So, okay, now give them that rapping. Sengivala nje sizobonga kuMageba siyabonga sifundile sincedile sidelile. Your last words ofuna nje ukubatshela abantu emakhaya. Into ebalulekile ekhanyeni namhlanje nokwenza indlela ezinjengalezi ukuthi kumele abantu befune uku-embrace i-failure, ukuhluleka. Ibona okungamandla kakhulu futhi ukufundisa okunomsoco omningi kunokuba successful. Ngoba ibona okunikeza i-exact information ukuthi uhlulekephi. And unfortunately i-upbringing yethu ithina i-failure iyona eyingozi kanti iyona master wethu. Ngoba kulonoko nje kusema-theatre benza ama-test baphinde indaba zama-test awu-100 or they wanna get it right. Bafuna ukwazi ukuthi yini eyenza ukuthi into ingaphumi. So lokho nje ngiyakubona ukuthi I think if singathatha lokho ekutheni masenza izinto ezinjengalezi sazi ukuthi mahlangana ne-failure, i-failure is just a challenge. It just means that funeke sithi nje just do extra and do more and get it right. And before we know it, we will have a final product engasijabulisa, you know. And impilo is not a destination. You will never say you have arrived. Sengizwani abantu abaningi na-graduate ilunga lomndeni liyi-breadwinner umuntu we have arrived noma akutholakala kwi-budget i-vision CEO wathethile abantu have arrived. Impilo nje will always be a journey and kufanele njalo kuhlezi we-recreator ukuze uyithole ungaphuphi ungatholi uhluleka implementa izinto okumele uzenze ngenxa yokuthi awusekho relevant. No, siyabonga those are powerful words. Ukuthi fanele wazi u-accept futhi u-admit ukuthi into ungakafiki kuyo awukafiki kuyo. Ngizwile kahle ukuthi uphinde ube yimbobo, uphinde ube yinyosi, ukwenza konke awuzibalele nje. Siza ukuthi uphetheni. Sithobeze nento ezizulu eliphezulu. Nendlela mzimba unika besizwe. Nophala ziyamana ziyawuhlasela ngaphansi kohlophe enkulu. Zadla abantu zabadla ngokwehlele. Ushobeza besizwe nangaphesheya kolwandle esendleleni. Izala insizwa-ke inkosi. Uphula umathethane nezinye imbizi. Oyebe emsola kwakuye bamsekize bonke. Obe muhle komuntu akandaba. Ube nobuso buhle ngendawo kusola. Ube nendlela ezihle komuntu akandaba ngendawo kusola. Ube nekhaya elihle komuntu akandaba ngendawo kusola. Nangoku uye umsimuntu wavela nesihlupha phakathi komonke sinamaqada sekonjeni edongo lesukwini. Nola muva ngiyamakhosi ngoshaka udingana. Namhla umuntu akandaba uyawela ukuthukela. Inguye zemfula ziyobaleka ziphephele entabeni zosayini kusale zekeqolo. Dayisabela kuliphesheya isikhulu esikhulu ngokusebethatha. Saba sekwazi zemfula. Lapho abantu bakhona bangamhlamba izinyamazana. Siyathokoza Mageba. Ukhule njalo nabo ndobala. Ulingiswe isemkhulu baba. Labezithe. Awudusi. Yelele
wathatha phezulu ePloto Road wathi unkukhu yelele nabathutsheli vane bajongina yelele nabathutsheli vane bajongina yelele